ingaxoleki igcine enga igcine inani ngoba wena mzali noma wena gogo wawufuna kufulfuleke izifiso zakho kodwa wanganaka ukuthi uyifulfula ngobani phela lo akayicelelanga ukulethwa emhlabeni akazi ukuthi yena udinga loluthando but wena ufuna ukukhokhelwa upanisha ingane awupanisha ingane abazali bayo yabo nathi ke thina abantu besifazane asisakwazi ukupanisha abantu esithandane nabo senze ivumelwano nabo sapromisana nabo but sesifaka ingane lapho iyona sekufanele isafarishe lento ke ekuyiyona eyona isizwe futhi iyona indawo ende ekuthenini bakhe inhlukwana phakathi kwababa nomama njengoba ngisho sikhule ekhasini engafani yena ucisha ngenela kuma-90s thina esakhuliswa ngogogo bangampela engikwaziyo ukuthi bekuthi uma ngabe ingane ufuna ukuthi ibe yakho senihlukene noma umntwana uma ngabe usufuna ibiza isibongo sakho ngokugcwele leyo ngane ubuyilobola behlukene-ke inkomo zokulobola ingane yomfana nokulobola ingane yentombazane bekungafani futhi ekuqaleni noma kuthiwa-ke awusebenzi abazali bebehamba bayogeza ihlazo emzini wendoda ngoba belihamba ihlawulo uhamba ingezamuzi kuhamba ihlawulo inkomo kuthiwa yesidiki ihambe iyogeza kulowo muzi uma ngabe umntwana kade umfice eseyintombi bekuphuma inkomo zibe mbili zokuhlawula kuphuma inkabi kuphuma inkomazi kama ngoba uma ngeke aphinde ayithole vele inkomo yakhe kuphuma inkomo kamanje la etheni umntwana silwe ngaye izimpi zethu the time disconnected it's whereby emanator izinto engekho right through yena yes ezogcina seyifaka ngisho izingane zakhe uqobo njengoba nawe awusuwele kuleso simo yabo but musu uzo-check i-background uzothola okunye futhi well isikhathi akasekho kusele mina engingazi umuntu yena upha akasaxakwe lutho nobaba akasekho ilento fanele ikhulunywe nabazali futhi kodwa nami bengeke ngijabulela ukuthi ngigijime ngibize isibongo sami ngiclaim isibongo sami noma ungasibizanga but kufanele uwazi ongangikhokhela akangithanda angikhokhele akangithandi angikhokhele nje usaid ukhokho uthanda no akuthanda but ukuthatha responsibility ngengane yakho mama ungasenzekanga-ke usuyasicisha leso sibongo no akangihlawuli makuhlawula akangihlawuli okay mingakuhlawulanga usuyasicisha leso phela sibongo futhi akahlawuli wena kufanele sikhorekthe nalokho ndlovukazi ukuthi umuntu wesilisa uma ezohlawula usuke engahlawuli ingane usuke ehlawula umndeni awungcolisile awuthukile ithonga hey it's heated in the house yavutha la in studio imani sicacise ukuthi silwani manje sibangani Imani-ke bakazisabisa ukuthi ngixakele inkulumo le ngifuna ukufila nayo lokushisa ngikufila sila ku-068 764 9969 sila kwisithangamo samakhosikazi sekuma indaba yobaba abangondla iy'ngane bethi isizathu sokuthi bangondli ingoba bayadinayo i-access yokuthi babone iy'ngane zabo siyikhulumile la before siya kwi-break omama bami bathi-ke na le nto leyo ukuthi kuthiwa umuntu ngoba akahlawulile akeze ukuyithola ingane iyona le disconnect ingane uningibe ingxenye yayo sefisa ukuzokwena umkhozi wami ukuthi wena kuthi nokuphawula kwakho kulolu daba bayangena la mamcele mama mama Njinji bayangena umkhozi uthi lona sanibonani igama uKhayisani Ngcobo I'm a hip hop artist. Oh, okay. Asimbeke eceleni. Amsani nalento yokuthi ingane i-disconnect kubaba wayo ngenxa yokuthi akakhokhile. Yes. Ngoba le ingane isuke ingekho. Ngane nkathi kuzalwana noma kuze kufike la kuthini kuyakhuliswana. So isuke isithwala izinto engezona ezayo. Khona lapho futhi akukuhleke kodwa ukuthi okay kuthiwa mi nansi ingane thatha faka isibongo sakho cha umuntu wesilisa akhe responsibility yakhe kodwa hayi ukuthi kuvinjwe ingane akuxoxa abantu abadala ukuthi kuzokwenzeka kanjani wazalisa wena manje waye ungayikhokhela ingane kodwa unjalo uyifuna kube nezinto imigonqo abazobekelana nayo webhayo uzothola ukuthi ubaba wami ngina 5 years kuthiwa
akusafanele azongibona ngoba akakhokhile. The time esengaseze ukuzongibona angithi mina bengijabulela ubaba wami. Angazi lutho nangaloko khokha ukuthi yini. Angazi ukukhokhelwana. Mina ngijabulela umzali wami. But sengiya disconnectwa kuyona, ngadisconnectwa kuyena. Ngadisconnectwa wahamba one way. Wangabe sabuyi. Bengasabuyi angisazi lutho ngaye. Yabo, sengazi isibongo nje kuphela, but angisazi lutho ngaye. Ekugcineni kosuku bayahamba hambe bashone. Laba bebedimanda lenhlawulo le. Ususele wena, usele i-identity yakho ayiphelele. But bona basangene lapho. But asifisi ukuthi sibe ne-generation enjalo. Ngoba naku kuthiwa akufanele kuhlawulwe, akufanele uconnect nobaba wakho. Elwane nengane yakho izinto ezimbili ezihlukene. So ayingancintshi ilungelo lokubona uyise wayo. Noyise wayo angancintshi ilungelo lokubona umntanakhe. Ngoba ngokubahlukanisa ubancintshe ilungelo. Ukhona la oqeda khona uthando. It's either uqeda kubaba uthando lomntanakhe noma kuthiwa usethola amandla akasakwazi ukucabanga ngoba wena ulwe impi yakho wayilwa ngengane. Nogogo walwe impi yokwehluleka komntanakhe wayilwa ngomzukulu. Agcina nomzukulu engasakwazi ukuthanda umuntu wesilisa ngoba uwazi ukuthi abantu besilisa bayizilwane ngenxa yokukhuliseka ngenxa yento ebitshala kuyo ngobaba wakhe. Kugcina ingane engalawuleki kubantu besilisa, igcina isihlukumeza abantu besilisa noma isihlukumeza abanye abantu besilisa. Kuvela ama-serial kill ngenxa yokuthi umuntu ukhulisa etshela ukuthi umuntu wesifazane emumbe kangakanani. Mhlawumbe omunye ugcine ephelela kubaba umama wamlahla, wagcina esekhuliswa ubaba nabanye omama, akasakwazi ukuthanda omunye umuntu wesifazane ngoba omunye umuntu wesifazane umtholile umntwana uhamba umdampa khona. Ziningi izinto ezidala ukuthi kube khona abantwana abangalawuleki. Kuyiphutha ekuthenini umntwana ahlukaniswe nabazali. Ngokwethu thina amaNguni noma thina ama-Afrika kumele ungene esibayeni sendoda ngegunya olunikeziwe. Nathi singabantu besifazane noma sizingane sinephutha lokuvula nje isibaya usivulele mahala. Usivulele umuntu ozwe amazwi ungamazi nombe waminisha indawo magama. Wena usuvula nathi akuphela ukuthi uyingane uthando lutholakala ngengane. Unqaba nengane ngoba umnikeza ingane ngoba ufuna ukumbamba. Wazi ukuthi mangithola ingane sengimbambile usoho wami. Ingakho usugoloza nengane ukuthi ikwazi ukuxhumana nabazali bayo ngokupheleleyo. Inkinga noma ogane ubaba. Ingane ejwayele ukuba nenkinga ile ezozalwa mina ngikhona. Senganile. Umama usuke nenkinga lo onkosikazi enenkinga yokuthi wena umuntu osifazane uyamdelela ngoba uyazi ukuthi ukhona unkosikazi la ekhaya ushadile. Wena esikhundleni sokuthi ubaba lokho ompha khona ebese umbhansela ngengane noma omunye usuke nokuthi shuthi ubona ukuthi mina ngikwazi ukuzala noma ngizozala engcono kuneyami. Ingane ibisiyangena ke ngoba udinelwe umzali azanyanye ngisho ingane esinga promote esingathi kuhle ngoba ingane ayinalicala nanokuthi ke omunye usuke ezothi yindaba ungenza umameza usho ukuthi ungenza umamezala ukuthi ungazasho ukuthi sengizale le ndoda uthi ngoba phela isisu sibikwa komamezala asibikwa kimi ukungidelela yabo nokuthatha lo ngene uyilethe kimi ukungichwenza lokho ngoba ingane ibisiwa kubani kumamezala. Umuntu ekhulelwe ingane yaba nenkinga mhlambe sangezwe sisu kuzobiwa ngoba ubaba ube nenkinga masizeliswa kumamezala awukwazi kuyiletha kumina ngunkosikazi omunye akube ichoice yami nokuxola kwami ukuthi lo ngane ngiyayimukela but yawondleke wona njengoyise wayo. Iqiniso mina ngifasimoya nesifazane angikhulumi nobaba manje kwathi isifazane wena ozothi nje awufuni kwakuphuma kwasani. Ngiyayizwa lento yonke vele injalo njengoba sesifika la nje injalo yonke iprocedure siyayazi but right now hayi bani. No, khuluma ngengane phela la. Le esuke isithi unkosikazi osuke sithi akuphumi lutho oliya lapha. Okokuqala ingane namanje ngisasha icelela ngokuze emhlabeni. Kodwa the fact ukuthi kusuke kubhlungu kulowo nkosikazi kumkhumbuza ukuthi indoda yakhe ichithile imbetray. Kodwa futhi leyo nto yenza ayenzi iqiniso enganeni ngabantu abayilethe emhlabeni. Yenza kanje
ukuze ibahlanganise ngempela labantu ukuthi ifuna ukubahlanganisa. Ayihambe kwi-responsibility yayo iyofuna ama-counselors azokwenza lo mama abe ready for ukuthi ahlangane nale ngane akwazi ukuthi babe ndawonye akwazi ukuyikhulisa ngoba uma esahlaze nje akanalo iphutha ngokuthi asho le yanto ayishoyo nengane ayinaphutha ukuthi ifuna ukuza kubo undoda ayisazi fanele yenze njani naye ayazi kuboke ngane phela kuboka babuwayo nqabi ukuthi ingane yondliwe ingane ilungelo layo ukuthi ubaba wayo ayondle ingane ilungelo layo ukuthi ubaba wayo ayibone kodwa ukuthi mina ngakabi ready uthi azoyibonela kwami akumvimbi ukuthi akayibonela laba beyikhandela khona yabo mabe beyikhandela ehotel angamakhela futhi ngizawunankinga ngamakhela amakhele ini umuzi as long mina yakwami ibudget singezokuthinteka kodwa futhi akubona bonke abantu besifazane abanenkinga akubona bonke abantu besifazane ababa nenkinga naleyo nto khona abanye abantu besifazane abadaliwe nje abanezinhliziyo nje cha besakhuluma ngalaba mina ngifuna sigxile laba abashiyazana benhliziyo ezinhle abashaphazi koyo no laba fanele nje bayokhanseliswa babe right udini isikhathi kanani ngeke ubaforce usibaxole bengakho udini asikho isikhathi polite bankosikazi la yona umama wayeshaya phansi konyawo ethi nje hayi la kwami angithumanga mina umuntu ukuthi akahamba yozalisa ngaphandle hayi la kwami asazi nakuma mjiji uthi abashone ehotela lapha babona ufika amazukulu la ekhaya kuphinde ufike naye ufundisana ingane zakho uyifundisane yendoda ingane yakho kulungile ngifici khona lefike wholeheartedly le ezofika ngikho ngiyadwelelwa lapho ngichwentsiwe nje finish udelelwe ingane udelelwe uba unina wengane noyise wayo so manje ingane ingenaphi akuyisa kayondle kodwa ingeni la kwami uthe iqiniso ingane ayibizwe ngesibongo sakho ngoba ukusala iqiniso eyalapha nalana iqiniso ingane muzwendoda lo nonke sebenzisa uplosa ngiyavuma ngithi mina ingane eyakho uplosa kodwa ukhona uma umthetho ozala uplosa ihambe yalapha kanjani